Bulisa bani? Ah, ukusa. Bayasithanda mina. Ngibona njalo 1 2. Uzibethisa. Ilontuza. Ile kwakha ivaseline. Inde. Ipile lapho. Le-green bebelemile kodwa. Kayizinto ezigreen lapho. Vele mesonga ama-leaves la so agreen kakhulu. Engathi inhlaba. Oh, yenza bashina lento. Oh, harbom. Okay, kanti yabona ke lento izumayo la. Uthi Lindo yenza ivaseline ye-harbom. Ivaseline ye-harbom iyasiza uma unekwethu. Yeah, ne. Unezilonda ekhanda. Oh. Udonele. Mina ngayazi ke leyo. Useyenza ngalento thina. Esingapha badoda, masisame emadongweni ngo. Bathi abanye amadongo ebusuka nani? Adanani baby. Anandazi. Baye nesibongo. Bazame imini yethi napha. Anabantu abayi-gate. Yeah, bayazi. So guys, it's beautiful man emakhaya kuhle man lapha. It's very beautiful kuhle lapha. Surprise transport that one. Nanso. Surprise and abanye abantu abayazi ke la ikhona transport yala nayo leya. Hlaza ke guys. Apha izinkomo ke apha. Zinkomo apha bafethu. Yawazi amadlela ahlaza. Sikhuma indawo kanje. Apha kudlela inkomo ke la. Inkomo edlela apha. Ibhokhwe iziya. Izinkomo zonke lezi inkomo zonke tshona li nebhokhwe negushanyana ezincane ezikhona la. So amadlela aluhlaza ke la lapha kudla khona izilwane ke lana. Yabona kuhlaza kanjani. Kula kulethwa khona futhi inkomo mazidla. Wonke lo tshano lana udliwa zizo lenkomo lezi. Bayithethe ngamacala ngapha for ukuthi mazitshe. So ngikhomba indawo guys la emakhaya phela indawo za just like ama township bolonto. Just like ama township. Yeah, yabona manje guys abaveza kuhlanje. Madlela ahlaza wonke la. La ku green, la kunamanzi ku green. Kudla inkomo la guys.